Amazwe e-Iraq, Libya neVenezuela iMelika egxambukele kakhulu kuwo acebe kakhulu ngowoyela. Kungenzeka ukuthi iMelika nakulokhu ilandela ibhodo eliconsayo. Sibona iphethini ecacile. iMelika igqamukela lapho khona izinsiza ezibalulekile emhlabeni nasemnothweni wayo iMelika, ikakhulukazi iy'nsiza ey'fana nowoyela. Futhi lapho kukhona ithuba lokuqinisa amandla ayo kwezomnotho nakwezepolitiki, ila uzoyifica khona igqambukela. Isenzo sika-Trump weqembu lama-Republican sihlatshwe kakhulu iqembu lama-Democrats eMelika. Ama-Democrats agxeka uTrump ngoba wona engaphandle okwamanje, kodwa nawo uma esesesihlalweni enza okufanayo. Kodwa-ke benza ngey'ndlela ezingafani ngoba uma ubheka ama-Democrats angomalume bephephetha, bayakwazi ukuthi benze izinto esithi. INingizimu Afrika iseyizwe lokuqala e-Afrika ukuphumela obala ligxeka isenzo seMelika. Ikwenza lokhu nje buyalumela ubudlelwane neMelika kulandela izinsolo zokubulawa kwabomphakathi wabamhlophe. INingizimu Afrika eyakuphika njengamampunge eWhite House nyakenye. Asakwazi ukuthi singavili uma kwenzeka kwabanye, ngoba ikakhulukazi ngoba nathi uma ubheka indlela uTrump athanda ngayo ukuthela uswazi, kufanele siqaphele ukuthi uma kwenzeka kwabanye sisheshe siphumele obala, ukuze noma sekwenzeka kuthina uma kuyokwenzeka ngelinye ilanga babe khona futhi abayosimela. NgoNcibijane iMelika yahlasela izizinda zophumasilo be-ISIS eNigeria, ithi ivikela benkolo yamaKrestu abashabalaliswa yilezi ihonge eNigeria. NeNigeria icebe kakhulu ngowoyela. Akungabazeki-ke ukuthi abantu ababulawa ngenxa yenkolo yabo basuke bedinga ukuvikelwa. Lokho nje akuyona nento okufanele size siyigxoxe. Kodwa umbuzo omkhulu uthi kwenziwa kanjani njengoba iMelika ingamane isuke iqendeleze yodwa nje ithi iyovikela amaKrestu, ayingeni nezinye iy'nhlaka zamazwe ahlukahlukene, ayixoxisani yini nohulumeni wakulelo zwe ukuthi nidinga luphi usizo ukuvikela laba abahlukumezekayo. Emva kokubopha umengameli waseVenezuela uNicolas Maduro, uTrump wethembise ukuthi naseCuba uzokwenza okufanayo. uMaduro nowakwakhe uCelia Flores bavele enkantolo yaseNew York bebhekene namacala amathathu ayamini nesidakamizwa.